buzo baba. Shuthi Dlovu ngisacela baba uma ungenzeka ubaba engilamanise nje noma mancane noma sibe bathathu nginesizungu la ekhaya. Ngiyacela noma sibe bathathu nje noma sibe bane ngicela ubaba Nkosi yami. Nganoma sengicela okuningi Dlovu Ntosenko. Sengolalela baba mephendula. Yebo. Yazi eqinisweni guys, umuntu okholelwa esithenjini kakhulu, kodwa ngiyafila ukuthi ezinye izizathu akufanelanga ibe zizo zokuthi umuntu abe nesithembu. And I don't know whether i-content lena okanye yini, kodwa it's so not relevant to what I would imagine mina isithembu engifuna ukungena kusona. I mean, how do you go to your husband umtshela ukuthi wena ufuna uba sesithenjini ngenxa yokuthi unesizungu? Isizungu yini wena nomuntu wakho ani entertainani enough? Mina ngihlala ngisho ngithi I don't think mina ngaze ngisi-initiate isithembu, kodwa if umkhwenyana wami uyafika ngezizathu ezithize sokuthi kungani fanele sibe alethe enye inkosikazi, definitely I would agree. Abanye ke baye basho ukuthi fanele umuntu oba nesithembu ibe umuntu onemali. Abanye baye basho ukuthi isithembu baye basithathela ukuthi uye ethathela umfowabo mhlawumbe ongasaphili. Abanye baye basithathela amakhehla amadala, ngesixhosa kuthiwa ngamanyange. Mina I just always say that I think the only reason engenza ukuthi ngivume isithembu, it's when I know ukuthi there's a woman who caught my man's attention out there, enezizathu baba ezenza isense kimi ukuthi kungani fanele usisi ngamukela ukuthi abe khona ekhaya. Isithembu ngasivuma ngoba nginefear yokuthi uLerato njengomakhwapheni kababa phecelezi sancinza, angeke a-investe any emotions kubaba sekhaya ngoba uye esazi ukuthi ubaba sekhaya akuna future. So kungenzeka ukuthi uLerato agcine sehamba naye eyozama ngaphandle ngoba enethemba lokuthi ukhona umuntu ozaza amthande naye ozofuna ukumshada. So if izathu zikababa kumina they make sense in a sense yokuthi kunalezi zinto mhlawumbe mina engilekha kuzona and uLerato his strong points zakhe, definitely I would say okay, bring her home. Ngisazophinda futhi ngisho inkinga yomama abaningi la ngaphandle, amakhosikazi baye besazi ukuthi kunezancinza, amukele ukuthi kunesancinza, kodwa leso sancinza leso asikho official. Usesithembeni esingekho official, uyazi ukuthi ngiyazi ukuthi ukhona uLerato, kodwa ke ukusalayo ubaba uzobuyela la kumina, noma yangahamba ekuLerato uzobuyela la kumina. Usho ukuthi wena kahle kahle ungasikhona isithembu, ungasikhona isithembu mntakama, vuma nje uLerato azekhaya. Awuloyise ukuthi isithembu asisona soma ubani nobani. That is why others, the moment they find out ukuthi indoda iyacheat, avela ahambe, because uyazi ukuthi inhliziyo yakhe fragile, uyazi ukuthi ayona into ayivumele nayo nobaba. Yes, sometimes you don't even ukuthi mawuzoshada naye ungene usazi ukuthi umuntu oyipolygamist. Kodwa again, the moment you stay after you've seen, you find out ukuthi kunomunye umuntu, it means that wena you are capable of accepting isithembu emshadweni wakho. Let's do it, guys. If you are out there ushadile njengamanje umyeni wakho akekho uLerato and uyazi ukuthi uLerato and uyazi usazophinda abuye endlini kuwena, shuthi wena suvumile isithembu. Make it official, sithando sami. That's all I'm saying. But asingezi nezizathu zokuthi beyithina esizotshela ubaba ukuthi
unesizungu. What is to have isizungu emzini wakho? Don't you have things to do? Umuzi wakho nje awukwazi ukunakekela uwedwa. Awukho capable wena ukunakekela umuzi wakho uwedwa. Yini indoda yakho entertain enough ukuthi uzuthi baba bengisacela noma bangababili babe bathathu. Njengoba ngishilo wasekuqaleni mhlambe i-content, I don't know. Kodwa nje asibeni sesithenjini guys. Asibeni sesithenjini. I think it's a beautiful thing. I think it's a beautiful thing. Ngishilo futhi angipromote isithembu la mina. Kukho abantu abangadalelwe sona yikho bekhona kuba ne-strength sokuthi mabe find out ukuthi ubaba sekhaya uyachitha ahambe ngoba uyazi ukuthi inhliziyo yakhe fragile. Kodwa wena ke nomcebo lapho uhleli khona nkosikazi, uyazi ukuthi khona izancinze ezikhona, abantu aba-entertain ubaba, abantu owaziyo ukuthi wena mabe ubaba mangekho kuwe ukubona, wena ususamukele isithembu mntakama. Vuma-ke ntombo, vuma-ke alethwe ekhaya nibe ngama-sister wives. Khulisa izingane, nandisa umuzi. Bengisasho-ke the other day ngithi nento engayi-understand kuye kuthiwe esiZulwini uvusa umuzi kababa. Uma ushada, iy'ngane zakho zizovusa umuzi wakho. Isithembu vele guys, do you think fanele umuntu abe nemali? Kunalapho bengibona enye iclip esethenye intombazana, how beautiful can it be mawubona omunye umntwana or udade esokola, single parent, or nje efuza eyedwa engenayo umlingane, uthi uma umbheka ubone ukuthi uyena umuntu ongakhona ukuthi aze la ekhaya nabe ne-sense of belonging. Why not? Bring her home. I'm not sure ke ngale ndaba ukuthi beyimini engizokhethela ubaba ukuthi abe nenkosikazi. Angazi. Because abanye baye basho ukuthi okay anginankinga nesithembu kodwa imina fanele ngihambe ngiyokukhethela a good candidate. I don't know about that. For me, I believe that miyekeleze nalo muntu yena sekam experienceile. Miyekeleze nalo muntu yena sekam exploreile. I'm just saying. Please God, don't come for me, guys. These are my opinions. This is my world. This is how I see things. This is how I wish singabona izinto ngakhona singabantu. So don't come for me. But ngisasho ngithi akunanto wrong ngesithembu.